Amakwaya la ungasuka ithatha
Nabona kwesikhulu. Abantu zangibizwa. Ngoba uhamba umdada abanye abakala mase beyafika. Lelela lapho bani. Eli. Yala monga akasifayenziwa lo. Asolalela indaba yejini. Hayi. Indaba yejini. Ngilimazi phela manje. Imani ngilimazi phela. Shiya. Sobuya na mpefu. Hayi. Mpefu. Yeah. Ngilimazi. Ya taka kuzolimala la. Lalela indweba abafowethu. Ngingakhuzi eli, Angajafa. Mhlawumbe indlela abadlala ngayo. Bebelalela indweba. Passa o pressa! Ai, vai chover. Hey, man. This is good fun. Yeah.
Ika! I'm keeping going to up on the moon as days out. In there. Come back, Muganai.
Mpite lo. Hlehlisa iy'nduku zakho mbe umuntu angashilisi so. Hayi. Join them cool. Yeah. Opetikana. Kale nyame. Nigga zingala. Ushayeke endaweni ushayeke emqaleni kwasani. Bakuza kanjani bakuza? Labantu abakuzayo bakuza kanjani? Bakuza lapha. No one alone. Shoot! Canopy. Suguma. Highway, now we have to go. Ay. Entrale paz. Hey man! Go again! Oh, usafuna futhi. Uthini?
indaba isesikoleni. Hayi. Ukela kuyena. Shaya wena. Hayi bo, usiphatho. Hey. Usamhlukumela. Come on. Linda, hey, suka kopolo. Hayibo. Ngiyadeleni nimbopheleni. Usuka lo wakho kini noma usuka wasimbanyo. Niyeke. Shout and bang.
Mina ngeke ngadlala ngasehlela ngamuntu ngalishaya seceleni oseceleni ngiyangifunda uqamba mama amo Please, so deep. bengafuni ukuhlehla mfethu hayi awukhuphile nalowo mdlalo ke mehlo mnyama kuzobe sabantu ababodwa siye sanifesi mesisuka hayi kulungile abafana hayi ayabazihlonipha le ngane akadlale ngemgalela umuntu oseceleni mengahlehli Ala nesifuthi imvume sithathe impela kuzo. Hello. Weslima-ke wena siyakhuluma wena dlalani hamda suka la mina suka Lalela umthetho wendweba.
khona abanye baku-N2 Asili buda wangu Sithatha ringi, sithatha ringi. Angifudumale nje ke Dawudi. Ngangibheka nje ngifudumale ke. Angifudumale nje. Uthi kancane. Zophinde kuya angifudumale. Mina lima sathetha khona Hayi mafukane, ngidlalele kahle namhlanje. Ubonile bethu wena. Bethu wena. Uyafuna umuntu ihawu leli kuyasetshenzwa ngofusha Sanduza semkhomane. Khuphuka bizo phezulu athina mashamba.